Useyiphendulele uPenny Ntuli ngokuhamba kwakhe emsakazweni iGagasi. Nginibingelele ngane zakwethu kuzo zonke indawo la kuhambe kufinyelela khona lo mbukiso, ungakhohlwa uku-subscribe kule channel. UPenny Ntuli owumsakazi weGagasi noma ebewumsakazi weGagasi oke wavela emaphepheni ngesonto eledlule ukuthi uxoshiwe emsakazweni, kepha yena akuvelanga ukuphawula kwakhe kulawo maphephandaba. Ubese esengena ephejini lakhe namhlanje ephawula echaza ukuthi kwenzakaleni. Uma echaza nje sizoku-summarise-ela uthe njengoba kade esebenza emsakazweni kule minyaka eyedlule ubehola imali elinganiselwa ku-2,800 nokushiya abantu abaningi bemangele. Nokuthe uma bethi bafuna ukuvuselela i-contract yakhe wase ecela ukuhlala phansi ney'khulu ukuze babonisane ngomholo wakhe ngoba phela kubo kubhekwe yena yedwa, so le mali ayimukwazi ukumanelisa. So esinye sey'khulu noma abaphathi bakhe u-Ayanda Melanzi, ukhumbuleke u-Ayanda Melanzi ukuthi uke wasebenza nakoKhozini. Ungathi ukhuluma amagama angamahlanga or angafikanga kahle kuyena uPenny Ntuli, wathi uma engeke akwazi, kepha sokufakela nje ilinki uyifundele wena okunye okuningi. So, kodwa nje uthe yena u-decide-e ukuthi kungcono ashiye khona ngey'zathu thizeni zomholo, nako okwashiwo umphathi wakhe u-Ayanda Melanzi. Nokushiya abantu abaningi beshaqekile-ke, abanye bamkhuthaza or bamnxenxa ukuthi angene ku-YouTube channel, kushuthi naye abe ne-channel yakhe since enegama elaziwayo. Yoh, kubuhlungu, kubuhlungu ngane zakwethu kodwa okushaqisayo imali abeyihola njengoba sazi ubesezakhele igama nje kakhulu kakhulu emsakazweni. Isiteshi usithathe wasibeka kwelinye izinga. So, kusawulona daba oludingidwayo kodwa sizomane sikuthulela nje sikulandelele lo daba njengoba kusayisitori esaqhamuka sisafuna ukuzwa nelinye isayidi lesiteshi sizwe nokunye nje bese-ke sikuqoqela kahle konke sikubekele ukuthi kahle hle kwenzakalani ngaye. Kepha akuvezile nje okwamanje ukuthi hhayi ngoba kukhona ithuba alitholile somewhere but inkinga nje kube yilezo zomholo nokuthi umphathi akazange akhulume kahle. Hheyi, siyabonga ungakhohlwa uku-like-a, u-share, u-subscribe. Siyabonga.